Ubani bafowethu ohlelela umcimbi lo olapha eWitbank ngoba phela abantu baseMpumalanga bayawuthanda umaskandi. Ukhuzana uphi kule event? Umuntu omkhulu akafakangwa ngani kule event? Yabona nje lo dodi lamasimba ewenziwa abahleli bemicimbi ukuthi wabahleli bemicimbi bahlukanisa omaskandi. Awukwazi ukuthi ungenza event enkulu eprovinsini enkulu kanje bese ufaka umtha ungamfaka umuntu omkhulu. Awukwazi ukuthi wenze event enkulu noma ikuphi ufake umuntu omkhulu ungamfaka umtha. Ayenzeki nje leyo nto leyo. Ma unenzondo yakho mhlambe seceleni usuku unenzondo yakho kodwa nje bokwazi ukuthi lo mcimbi ngeke uphumelele. Bahleli bemicimbi thathani inzondo niyibeke eceleni niqasha abaculi ngokulingana kwabo. Awukho nje umcimbi ongashiya umuntu omkhulu nomthandeni ma ukuthi umcimbi kaMaskandi osile loyo. Danke siyabonga. Hawu akekho. Umkhulu Jehova. Akakho futhi. Yes. Yes. Mkhulu Jehova. Allah. Allah. Kubonga emazulwini ukhuzane wapha umsebenzi abantu abaningi. Into le abantu kumele beyikhumbule ngokhuzane uMr Mpungose ukuthi yini ayenzela ke omaskandi. Lezi insizwa zikhuluma le post ke abani ke kaGovuzile i-tourist ukuthi umuntu omkhulu akekho basho ke banike basho ke ukhuzane uma bekhuluma kanjalo. So sizoyibheka ke le post ukuthi yena ihamba kanjani. Ithini uGovuzile i-tourist Khumalo uthi ukhuzane uGatsheni shwi nomuntu ekhaya bazobe bengekho ngalusuku la eMzansi ingakho bengekho kulomcimbi. Umdumazi sizomthola usaxoxa naye abanye ke abekho ngoba vele ungekho ini umcimbi owake waqasha bonke abaculi abanye futhi kube ukungavumelani ngezizathu ezithize. Umculi nomculi ke unama terms and conditions. Yona le post ke ibikade isibuza ke abantu ukuthi uphubani noma sekuchaziwe ukuthi yena angeke beze beqashwe bonke abantu. Siyabonga lapha ke mfoka Khumalo ukuthi yena acacise ukuthi yena kwenzakalani ngoba phela manje bese be insinuate abantu abaningi. So kube nama comment ke abe khona lapha kuyona ke ipost kaGovuzile obecacisa lo mcimbi ozobe useMpumalanga eWitbank. Uthande la mzukulu uthi kunjalo baba usakhile B Nqulwana uthi zinaze khwapha futhi ngiyayithanda indlela ojeka ngayo amajika asendlokulu hayi ujika kahle kakhulu. Uthi lapha usikhumbuzo uthini uma Mkhaya isisitheleke leya message leya siyibone. Ithi Mkhaya uma kungenzeka nje ube no 300 Mkhaya oseceleni ngicela uqashe uMaganga uyobe eseholile esenayo imali kapetrol ukufika ku-event right. Yilokho ke akusho lapha ubani ke usikhumbuzo siyakhumbula ukuthi yena wayenza ingoma ke uGovuzile i-tourist Khumalo uma enza ingoma wayebhoka lapha ke uMaganga indlela imbhoka ngayo ke leyo bethi yena nje awunawo 300 usiceleni. So ufaka lezo bonga lezo kubani lo uJobe Sithole asazi noma uJobe Sithole esimaziyo yini noma nje omunye uJobe Sithole uthi iphi ibliss kazolonke akuwona umcimbi inkosi mayingekho wemfoka zinzo zekhwapha ubani ukhaza ese uthini Govuzile awunayo inombolo yami. Ukhaza siyazi kulamalanga phela ke uwakhinda lokuqashwa ke kodwa ke I'm naye ke uyazi ncokolela kodwa bekushiwo ukuthi phela iqashwe bonke abantu kulabo ababuzayo ukuthi ubani uphi ubani kwenze njani ubani wayesingamboni angeke iqashwe ke bonke abantu. Ilokho wazama ukucacisa lapha ke uGovuzile i-tourist wakaKhumalo. Sophinde sibheke ukuthi abanye bathini lapha uma sibheka abanye uthi bathini ubani uthi uJohn Yathi uthi wemashobani ingabe no sweet unama condition njengoba ngingamboni nje kule line up uSiphukuhle Mkwenkwana uthi yinhle iline up
ngibakhonze bonke abaculi bakithi and injalo impela soze baqashe bonke abaculi ngiyafisa kodwa uBobo umfana wePiki neFezi bade babe nayo nabo inhlahla kusho bani-ke kusho yona-ke leyansizwa-ke ecommentile uSiphukuhle bani umusa msasazi ukuthi uphi umkhulekela esikhalisa kakhulu so yeah bayikhulumela-ke abantu-ke bayayibuzela-ke ilokho-ke esifuna ukukuveza njengamanje-ke ngale post esiyenzayo ukuthi-ke laba-ke abaphusha-ke i-content abaphusha laphana uKhuzani-ke indirect siyabonga ukuthi nimphushe uKhuzani siyabonga ukuthi azike izinto ezi-interesting ngamaculi enibathandayo nina so kumele-ke nithinte-ke uKhuzani-ke nabanye-ke phambilini babekwenza-ke lokho i-content isemandaba kuyazi ukuthi uma uthinta uKhuzani umsebenzi wakho uzokhula-ke ngesimangaliso sibonga-ke laphana kuGobozile i-Tourist Khumalo ukucacisa-ke yonke-ke into-ke ngodaba lomcimbi kokuphi-ke osempumalanga sahle siyabonga ithuba sokudibana ngokuzayo.